Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubapostoli nabapostoli. Ngibingelela abafundisi bonke abakhona, omama, abafundisikazi, intombi, insizwa, nabantwana abancane, noshayela insimbi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngoba phambi kwenu uMatholi wabaMkhize eNew Day. Ngizothi ufakazi kubazalwane kuningi ubufakazi enginabo kodwa ngenxa yesikhathi izozama ukubamba obunye babo. Ngizobonga uNkulunkulu bebazalwane uma ngingasakhumbuli kahle ukuthi unyaka engake ngasho ukuthi uNkulunkulu ngiyamcela ukuthi angelekelele. Ngifisa ukuqala ukwakha indlu ekhaya ngakhela umama. Ngalokhu ngihlanganisa-ke bazalwane ngingenawo umsebenzi othile ophathekayo ngenxa yokuthi nabazali bethu sikhule nabazali abebebadala bengafundile bethi intombazane ayifundi. Uma uyise esikoleni intombazane kusho ukuthi uyisela ukuthi intombazane ifundiselwane ngoba yinto efanele iyogana. Bazalwane kusho ukuthi-ke ekusebenzeni kwami kuwumsebenzi nje wokuthengisa esikoleni lapho isidayisa khona. uNkulunkulu ngiyambonga abazalwane ngizophakamisa yena ukuthi kulonyaka kade ngibhalile ubaba kade sinikezile u21 days singenile emkhosini wasinikeza izinto eziwu5 ezikhulekelayo njengebandla. Wayesethi umuntu akube nezakhe naka yibedayo nendlu bazalwane ngayifaka phansi kwalowo mkhuleko ukucela kuNkulunkulu ukuthi ngicela ngilekelele kulonyaka angipha amandla ukuthi ngikhona ukuyiqala. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi iqalekile njengamanje imile ekutheni bazalwane ngibeka amalentela bese iyama ilinde irisi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngiphakamisa amandla akhe bazalwane. Ngiphinde bazalwane ngizophakamisa uNkulunkulu bekungezile kahle kulonyaka ekudayiseni kwethu lesathu ukuthi bekade ngakha. Ngibonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi la entabeni yendlu kaJehova uyabonelelwa. Unodadewethu ababili abangilekelelile ngoba bengifisa ukuthi nengane yami ingasali ebifuna grade 10 iphasile izokwenza ugrade 11. Bengifisa ingasala ekhaya nangonyaka odlulile besinayo la simele ibranch yaseNewton. uNkulunkulu wangelekelela ke bazalwane odadewethu balulisanda wangikhokhela udadewethu isipheko wangikhokhela usisi wami omunye etekisini ukuze ngibe la. Ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu bazalwane ukuthi uma sesingene ekholweni siyawudela umndeni uma lithizwe lenkosi lithi izwi lenkosi phuma ezweni lakini nasesihlotsheni. Siphumile ke bazalwane ezweni ezihlotsheni zethu nasemndenini yethu sazozinikela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Namhlanje ngikhavathe nginodadewethu bazalwane emafakatini kunodadewethu, eRichards Bay nodadewethu, eGoli nodadewethu. Yonke indawo la khona nje abazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Nginodadewethu nobhuti, nginobaba ukuthi ubaba nginaye wegazi omzalayo kodwa ngikhavekile bazalwane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngithi uJesu Kristu inkosi.